uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, ngiyacela sikhuleke. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba wethu omngcwele, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, uyizolo, namhla, ewona phakade. Uyadumiseka, uyababazeka. Izulu liyisihlalo sakho sobukhosi, kanti umhlaba usenabelo sezinyawo zakho. Siyabonga Baba wethu ongcwele, kulolu suku osiphe lona sidumisa wena. Akekho esingamfanisa noma simlinganise nawe. Baba wethu ongcwele, kulesi sikhathi siza kuwe ukuzofunda izimiso zakho. Siza kuwe kusuke ubuzosisola usiqondise. Siza kuwe ubuzosikhuthaza, usiholele kulazini iqiniso. Siza kuwe kusuke ukuthi uzosusa inkungu emehlweni ethu kamoya, sibe nakho ukulangazelela ukuqonda konke esiphiwa ngumoya wakho oyingcwele. Siyabonga Nkosi ukuthi siphinde sitholile ubusuku. Siyabonga ukuthi siphinde sitholile lesi sikhathi. Nkosi, asinazi thina isikhathi, kodwa wena usaziyo. Kungalokho-ke siza kuwe sithi sivula amehlo kabanzi, sibe nokuqonda. Size sazi nokuthi siza kanjani phambi kwakho. Size sazi nokuthi sikhonza kanjani ngeqiniso. Sivule amehlo kamoya, sikhanyisele ngezwi lakho. Siyacela-ke Nkosi, ngokushilo wathi lona lihlukanisa, lihlaba lihlukanise, ngisho nezizindlo nemicabango. Pho singacabanga kanjani Nkosi wethu, wena oqonda imicabango yethu ikude? Wathi Nkosi lephunzisa izimbabala, ubani ongakuqonda Nkosi kwakhona lokho? Wathi lihluka amahlathi aseLebhanoni, kusho ukuthi liqine ngale ndlela, libukhali kuney'nkemba zonke ey'sika nhlangothi zombili. Baba wethu ongcwele, siyathoba ukuthi konke lokhu kwenzeke ey'mpilweni zethu kuzalwe kabusha. Umuntu ozokuma esikhaleni, uma ngabe usufuna umuntu ozoma, sibe khona nangazo lezi y'khathi zokugcina. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngimbingelele bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyaxolisa. Heyi, siyambonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele kulesi sikhathi esiphila kuso. Eyi, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngibonge nje nami ukuthi ngivukile. Heyi, Nkosi yami, kuwumusa. Eyi, angazi ngathini. Sizofunda-ke bazalwane incwadi esizoyithola laphaya encwadini yokuqala kaTimotheo, chapter 6. 1 Timothy chapter 6. Sizoqala ukufunda kuvesi 11. Isihloko-ke sinjengoba sinjalo bazalwane, sithi ukukhonza uNkulunkulu ngeqiniso, bathekela ngesiminya. Ngiyakholwa ukuthi igama elithi isiminya lisho iqiniso. So ngithe nje ukukhonza uNkulunkulu ngeqiniso, to worship God in truth. Bazalwane, sifundeni-ke Timotheo wokuqala, isahluko sesithupha, ivesi 11. Siyafunda-ke. Kepha wena muntu kaNkulunkulu, balekela lezo zinto. Jonga ukulunga nokumesaba uNkulunkulu, nokukholwa, nothando, nokubekezela, nobumnene. Uvesi 12. Yilwa ukulwa okuhle kokukholwa. Ubambelele ekuphileni okuphakade owabizelwa kukho. Wavuma ukuvuma okuhle phambi kofakazi abaningi. Ngiyakuyala phambi kaNkulunkulu ophilisa konke,
naphambi kukaKristu Jesu, owavuma ukuvuma okuhle phambi kaPontiyu Pilathi, ukuba ugcine umyalo ungenabala, sorry, ngicela ukuphinde uvesi 14, ukuba ugcine umyalo ungenabala, ungenakusoleka, kuze kube sekubonakaleni kweNkosi yethu Jesu Kristu. UJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Yiyo-ke le bazalwane indaba esizokhuluma ngayo namhlanje. Khonza uNkulunkulu ngeqiniso. Siyacaciselwa-ke la bangcwele ukuthi yini okumele siyenze ukuze sibheke ngasekukhonzeni ngeqiniso. Sitholile imiyalo ukusuka eTestamenteni Elidala, imiyalelo eyishumi yaqinisekiswa iNkosi uJesu eTestamenteni Elisha, ethi imiyalo yonke ibopheleke ekuthandeni uNkulunkulu ngenhliziyo yonke nasekuthandeni umakhelwane. uNkulunkulu simthanda ngenhliziyo yonke, ngamandla onke, nangomphefumulo wethu wonke. Bese kuzothi umakhelwane simthande njengoba sisithanda thina. Imiyalo yonke-ke ibophelene lapho, ngoba umuntu uma umthanda angeke umzwise ubuhlungu. Umuntu uma umthanda angeke wenze izinto ezizomhlukumeza noma wenze izinto ezingezinhle kuyena. Uma ethi njengoba uzithanda wena, ngeke uvume, ngeke uthande nawe ukuthi ulahlekelwe izinto. So ngeke untshontshe. Uma ngabe ukuthi umthanda njengoba uzithanda wena, ngeke umgulise, umthakathe like, ngoba nawe ngeke uthande ukuzithakatha. Kuningi, kodwa kuxhumelele-ke kule mithetho yombili. So, bazalwane, simkhonza kanjani-ke uNkulunkulu ngeqiniso? Kule ndatshana nje sesiyifundile, uvesi 11 uyasicacisela kahle ukuthi sibalekela zonke izinto ezingalungile. Uma uhlehla ufunda lapha ngaphezulu uvesi kusukela kuvesi 9, kuyasho ukuthi kunjani, ikuphi okufanele ukuthi yiziphi lezi zinto okufanele ukuthi uzibalekele. Bese ishiwo laphayana kuvesi 11, zilapha kuvesi 9 and 10. Bese kuthi kuvesi 11, athi sibalekele lezo zinto. Usubalekile-ke? Lithi iBhayibheli lami, khona ivesi elithi ugibelo lwaphukile thina saphunyuka. Uma ngabe usuphunyukile ogibeni, wabaleka, jonga-ke ukulunga. Musabe usakubheka okunye. Bheka nje ukuthi ube sekulungeni, wenze ukulunga, uphile ukulunga. Ube nje owenzayo, obheke nje ukuthi ngibhekelela ukulunga, angisafuni lutho oluzongiphazamisa. Bese liqhubeke lithi nokwesaba uNkulunkulu. The fear of God. Mesabe uNkulunkulu, usabe ukuphambana nezinto ay'misile. Usabe usabe nje ukwenza okuphambene nomthetho kaNkulunkulu. Kungabi bikho ozothi hhayi lokhu, hhayi lokhuyana, bebesho lokhu, bebengasho lokhu. Izwi likaNkulunkulu limile liqinile. Izwi likaNkulunkulu futhi uze agcizelele ukuthi awuyumezela, futhi awuyususa lutho kulo. Bazalwane, siyanezela kakhulu kulesi sikhathi. Siya-eda ezwini kaNkulunkulu. Uxolo. Yazi ukuthi ngike ngamangala, ngimangaliswa ngomunye umuntu obekhuluma indaba yokuthi siyasusa uma ngabe sidweba emabhayibhelini ethu. We are adding and siyasusa. Sisusa ubumsulwa bezwi likaNkulunkulu and sidweba okwethu, si-eda okwethu. Ngamangala, isifundo esisha kimina, kodwa ngiyasamukela. Then ngiyabheka-ke la ukuthi uNkulunkulu
usibekele ama-guidelines, usibekele ukuthi sihamba kanjani, umesaba kanjani uNkulunkulu. Lize ligcizelele ukuthi kusaba lo onamandla. Kunomehluko phakathi kovalo nefiye. Uvalo usuke usalindele ukuthi kukhona okubi okuzokwenzeka. Ifiye usuke usubona ukuthi angizi ukuphunyuka la. Mhlawumbe besingake siyibheke ngaleyo ndlela indaba yokusaba uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu uthi, lithi izwi lakhe, mesabeni lowo onamandla okunibulala aniphose esihogweni. Kusho ukuthi it's the ultimatum, kusho ukuthi isekupheleni kwendaba. Lusuke lungasekho uvalo, kodwa sekuwukwesaba kwangempela, ukuthuthumela. Kungasekho lokhu kuthi esifubeni uma ngabe uy'tshela ukuthi kukhona okubi okuzokwenzeka. Kodwa sekuwukuyibona lento esabekayo eyenzekayo. So lithi-ke leli zwi, uvesi 11, jonga ukulunga nokumesaba uNkulunkulu, nokukholwa, nothando, nokubekezela, nobumnene. Seke kwakhulunywa-ke ngala magama ngesikhathini esiphambilini ey'nkonzweni mhlawumbe zasekhaya lezwi, kodwa inhliziyo yami inakho ukukhumbula la magama. Ukumesaba uNkulunkulu, ukukholwa, nothando, nokubekezela. Ngoba leli vesi kakhulukazi sithole lezi zinto evesini besikade siyilandela kumaHebru. Hebrew 12 verse 14 elithi, zamelana ukuthula nabo bonke, ongenakho angiyiboni inkosi, nomngcweliswa ongenakho angiyiboni inkosi. Kusho ukuthi uma singazenzi lezi zinto, singekho mnene, singathandi, singenakho ukuthula nabanye abantu, ngeke siyibone inkosi. Eyi, bazalwane, ukubekezela kubalulekile. Ngibuke othisha bakwa-Grade R. Thina siqale ukufunda u-Grade R engekho, besino-first year. Uma ngibheka uthisha ka-first year, hhayi, uthisha ka-first year uphiwe ngenye indlela. Uthisha ka-Grade R, uNkulunkulu umphe ngenye indlela. Ngoba uyena oqaqayo, aqaqa ingqondo yomntwana. Ayifundise, amfundise umntwana ukuthi ubamba kanje ikhrayoni, ubamba kanje, uhlala kanje, uphatha kanje, ukhuluma kanje, igama lokuqala olikhulumayo. Umuntu uma uhlangana naye ngokokuqala uyambingelela. Uyabona ukuthi konke lokho kuyisimangaliso, usuke kuwusiqalo sokuguqula ingqondo yomuntu. Uma usufika kwa-Grade 2, noma-ke kwa-Grade 1-ke uma usuka kwa-Grade R, usuke usuwazi ukuthi kuyavukwa ekuseni kuyiwe esikoleni. Usungasakhali njengoba kade kukhalwa, ukhala usavuswa ngokokuqala. Injalo-ke nathi indlela yethu bazalwane. Uma sithi siyajonga, kukhona la uqala khona. Kukhona la uqala khona, ubhekisise, ucubungulisise, uprakthize, ube suyenza. Uma ujonga, awukwazi ukuthi ngoba ngifundile izolo, namhlanje ngeke ngifunde. Awukwazi ukuthi ngoba sengafunda iy'nsuku ey'ningi kangaka, ngeke ngisafunda. Izwi likaNkulunkulu lisifundisa nje ukujonga. IBhayibheli, the book, iBhayibheli, lisifundisa ukujonga. Ngoba uma uqala ekuqaleni, awazi ukuthi kuqhutshekwa kuthiweni okuya phambili. Kodwa indawo nendawo ebhaliwe eBhayibhelini ifundisa ezinye izinto ezikwenza ukuthi unamathele, ubambelele, ujonge phambili. Aze athi-ke uPhawuli, utube umzimba, utube umzimba wakho. Kungabi bikho okuzothi kuwe uma ngabe uthi ngicela ukulalela, Nkosi, kunemhlabelelo wawuthi
thula manje inhliziyo sengifuna ukulalela, angazi ukuthi ukuphi, kodwa usecilongweni, usecilongweni. Thula manje inhliziyo sengifuna ukulalela. Kusho ukuthi inhliziyo yethu iphikisane nengqondo yethu ngesinye isikhathi. Kodwa uma ngabe ujonga, u-channel-a yonke into, imicabango, ingqondo, inhliziyo, uku-channel-ele entweni eyodwa, noma-ke ukuqondise entweni eyodwa. Manje-ke lithi-ke leli zwi, ake sijonge ukulunga. Kusho ukuthi okungesikho ukulunga asizukunaka, asizukubheka, asizukugxila kukhona. Kodwa kuwukulunga, kwenza intando kaNkulunkulu, ikhona okufanele sigxile kukhona. Okay. Bazalwane, inhliziyo yami iye yathinteka kakhulu ngombono umntwana kaNkulunkulu ake waba nawo, ukuthi iNkosi isiseduze. Ngithanda indlela asho ngayo ukuthi phendukani. Akasho ukuthi akasinikeze i-date, kodwa inhloso yalo mbono ukuthi omubi akashiye indlela yakhe, abuyele kuNkulunkulu ophikisayo. Ukuthi thina esithi singabantwana bakhe, asizithintithe impela, asigezisise, sihlanze iy'ngubo zethu egazini lewondlu. Inhloso yalo mbono akukhona ukusisabisa, kodwa ukusiqwashisa. Uma ngempela silangazelela ukubona uNkulunkulu, bekumele singathathi ukuthi sisatshiswa ngama-dates, kodwa bekumele sithathe ngokuthi silungisiselwa ukuthi malihlithwa ibandla singasayi. Noma ngabe-ke iminyaka mithathu, noma ngabe ama-decades amathathu, noma ngabe ama-centuries amathathu, kodwa okusalayo ukuthi there is a day uNkulunkulu ayaziyo engaziwa muntu. INkosi uJesu ezobuya. So, kufanele sihlale sinalokho okwazi, and kuhle ukuthi sihlale sinovalo, ngoba uma sinovalo sihlezi silindile. Uvalo lukwenza ukuthi linda ukuthi kukhona okubi okuzokwenzeka noma kukhona okukhulu okuzokwenzeka. Kodwa ukusaba uNkulunkulu kwenza ukuthi-ke susa yonke into engakuthikazisa ukuthi ungamboni uNkulunkulu. uNkulunkulu uBaba usenzele umusa omkhulu ukuthi idalulwe le nto kuthina. Usenzele umusa omangalisayo ukuthi asinikeze i-guideline ukuthi yenzani njani ukuze ningikhonze ngeqiniso. Usinikezile, uma siqhubeka naleli zwi angingagxili kulo mbono, ngoba uma ngabe wazi ukuthi ubhekephi, uyazi ukuthi usho ukuthini. Okay. Ubese mase ku-verse 12 athi yilwa ukulwa okuhle kokukholwa. Uma ngabe ulwa ukulwa okuhle, phambili uqhakambisa ukuthi Nkosi, anginamandla neze, amandla angawakho. Uhambise ukuthi Nkosi, ngiyohluleka uma ngingedwa. Uhambise ukuthi Nkosi, ngiyimpumputhe, angiboni, ngivula amehlo. Uhambise ukuthi Nkosi, ngonile, ngiyacela ungithethelele ungihlanze. Uyalwa, ulwa nenyama yakho. Uyalwa, liyasho izwi ukuthi asibhekene negazi nenyama, kodwa nemimoya. Umoya wakho unezimpi kakhulu, kakhulu, kakhulu. Ngikhuluma-ke nje ngiyazi ukuthi thina abantwana bakaNkulunkulu sinezimpi kangakanani kulezi iy'nsuku. Izimpi ey'qhamuka emoyeni, izimpi zikamoya. Ezinye zilethwa ngabantwana bakaNkulunkulu abathi bangabantwana bakaNkulunkulu. Ezinye zize ngabo, ezinye zize ngalaba abangabantu bakaNkulunkulu. Ezinye zize ngamaphupho, ezinye zize ngey'ndlela ey'hlukene. Bazalwane, linye ikhambi, khonza uNkulunkulu ngeqiniso. Hlala eqinisweni likaNkulunkulu. Lithi izwi likaNkulunkulu, iqiniso siyakulazi, futhi iqiniso ilona elosikhulula.
alisho ukuthi likukhulule emangeni, alisho ukuthi likukhulule, kodwa lisikhulula kukho konke. Uma wazi iqiniso, ukhululekile kukho konke. Ilona elikhululayo iqiniso. uJesu Kristu yena uyiqiniso. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, liyaqhubeka-ke leli zwi lithi bambelele ekuphileni okuphakade owabizelwa kubo. INkosi uJesu uma ithi phendukani, umbuso wezulu usondele. Iphinde ithi kwenye indawo, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Oza kubaba akekho ongeza kubaba ngaphandle kwami. Kusho iNkosi uJesu, iyiqiniso, iyindlela, iwukuphila. Uma sikuye bazalwane, akukho okuyosidukisa. Uma nje sizojonga ukwenza intando yakhe, uma nje sizohlala eqinisweni, uxolo, akukho okuyosichezulisa. Sizosithola lesi sithembiso esibekwe la, esokuphila okuphakade. Kodwa uma ngabe sizobuye sibheke ezinye izinto, silibale iminako yezwe, silibale amahemuhemu akhona kulezi iy'nsuku, silibale ukubheka izinto ezingasiyisi ndawo, bazalwane, sengathi besingake siqale silungise inhliziyo. Sengathi besingake siqale sishushe imiphefumulo yethu. Sengathi besingake siqale kuqala ngaphakathi kuthina. Singa-impress-i abantu nge-appearance yethu, noma-ke singajabulisi abantu ngokubukeka kwethu kwangaphandle, kodwa ingaphakathi lethu libe limnyama. Ake kukhanye ukukhanya okungaphakathi kube yikhona njengoba kusho izwi laphayana kwabaseFilipi 2, verse 15. Lithi-ke, ukuze nibe ngabangasolekiyo nabangenacala, abantwana bakaNkulunkulu abangenasici phakathi kwesizukulwane esiyisigwegwe nesiphambene. Bese lithi-ke, ngithanda le portion ethi, enikhanya phakathi kwabo njengezinkanyezi ezweni. Ukukhanya kwethu sikhanya phakathi kobumnyama, sikhanyisa izwe. Abantu abazi okungaphakathi kuwena bese be-appreciate ngaphandle lapho. Sididekile kakhulu kulezi iy'nsuku, sididwa indaba ka-holiness. Abanye bethu bacabanga ukuthi ubungcwele busendleleni engigqoka ngayo, indlela engihamba ngayo, indlela engiy'phethe ngayo. Yebo, nalokho kufana nokuthi uma upheka ufaka ama-spices, nalokho kuyingxenye. Uma ngabe kade ufaka amafutha, ufaka nosawoti, ufake nokhari, nalokho kuyingxenye. Yingakho ukuthi uma ngabe ingaphakathi lethu liphuphuma ubumhlophe nobuhle, ingaphandle lethu sizocwebezela sibe bahle ngayo yonke indlela. So bazalwane, lithi-ke leli zwi ilwa kulokuhle. Kusho ukuthi bambisisa onakho, ungavumi ukudedela okuhle onakho. Singathengisi ngeqiniso, kodwa silithengisise ukuze sakheke. Liqhubeke-ke leli zwi, kuyasho ukuthi sabizelwaphi. Bese kuthi u-verse 13, athi, ngithanda igama nje lapho elithi, ngiyakuyala phambi kaNkulunkulu ophilisa konke. Bazalwane, ukukhonza uNkulunkulu ngeqiniso kuletha ukuphila okupheleleyo kumuntu. Uma uzomkhonza ngeqiniso, udede ekubeni, udede nakulokho okubonakala kukubi, udede nje nasey'ntweni ezizokubambezela, udede nje nasekudlaleni imidlalo engenanqubekela phambili, udede nje kukho konke. Ubambelele ezwini kaNkulunkulu, ulandele iqiniso elinguKristu. Uzozuza okuhle uNkulunkulu asibekele khona. Bese lithi u-verse 14, ukuba ugcine umyalo ungenabala. Oh Nkosi, nanso-ke le nto.
ungenakusoleka, kuze kube sekubonakaleni kweNkosi yethu uJesu Kristu. Silapho-ke bazalwane, namhlanje sisekutheni masizilinde, sizilonde, sisebenzele ubumhlophe bethu. Ake siqiniseni bazalwane, ombonayo ebabuthakathaka mqinise ngezwi nangesiyalo, mhlampe nangesihlabelelo. Asiqinisaneni bazalwane, singabukelani phansi, singadicilelani phansi. Lithi-ke izwi likaNkulunkulu, qinisa ababuthakathaka. Sonke kulesi sikhathi samanje, ngenxa yezinkinga ney'ngqinamba, sinabo ubuthakathaka. Kungalokho-ke bazalwane, kubalulekile ukuthi asihlaleni kuNkulunkulu. Hlala kuNkulunkulu noma ngabe izimo ziphikisana nawe. Hlala kuNkulunkulu. Ngithanda i-example kaStefane, ukuthi uStefane wayebabona ukuthi bamkhanda ngamatshe, but azange abaleke. He just sat there, bamkhanda ngamatshe. Kodwa kunalokho, emvuleni yamatshe eyiza kuye, wabona uNkulunkulu. Kuyo yonke imvula, itshe netshe lalihlala kuStefane, wayebona uNkulunkulu, wayebona isimangaliso sasezulwini. Yabona nje ukuthi hawu, nanti izulu livuleka, nansi into. Yabona ukuthi umqondo onjalo ungaphezulu kokuthi singaqonda thina singa-understand. Uma ngabe thina sisahlulwa ubuhlungu obuncane nje ukuthi umuntu okuthukile wathi, umuntu uthe wena uthwele, yikho ukuhambela kahle. Bese uyalimala, ukhale, kunokuthi uye kuNkulunkulu uthi Nkosi ngiyabonga, ngoba nangu engakhela umqhele obungithuka. Uthe sibusisiwe, uma besithuka bekhuluma konke okubi ngathi, ngenxa yegama lakho. Ungayi kuNkulunkulu uyobonga, kodwa uye kuNkulunkulu uthi Nkosi, ngaze ngasenkingeni kwaze kwabuhlungu. Bazalwane, ake simkhonze ngeqiniso uNkulunkulu, sazi ukuthi akushilo izwi lakhe ngokeliphutha. Uma ethe mina nginawe, uzoba nawe ngempela, unless wena uzosuka kuye ungabazi ukuthi unawe. Bazalwane, ngiyafisa nje sengathi singalifunda leli zwi, sicele uNkulunkulu akhulume ngalo phakathi kwethu, sisithobe, sizilahle kuye, enze njengoba enza ethuma uJeremaya ukuthi akehlele endlini yombumbi. Sehle nathi, sehlele endlini yombumbi siyobunjwa kabusha, ukuze sikwazi ukuthi iNkosi uJesu uma ibuya masinyane, sibe silungele ukudlifa lo mhlaba. UJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. UJesu Kristu uyinkosi. Asikhuleke. Siyabonga Baba wethu ngoncika izwi lakho. Nasemini nje sikunikeza udumo, akekho ofana nawe. Sebenza-ke Nkosi iy'mpilo zethu, sizendlala kuwe. Wena uzazi kahle nama-challenges esibhekene nawo. Nkosi wawazi umhlaba ungakasekelwa, futhi nesixazululo saziwa nguwe, wasazi umhlaba ungakasekelwa. Nkosi, siphe kusho njengoJobe ukuthi ngiyazi ukuthi umhleni wami ukhona, futhi uyoba nami nasekuthuleni. Ngiyakubonga uNkulunkulu ngoba usithandile singakakuthandi. Siyakudumisa ngoba umusa wakho usanele nanamhlanje. Sibonga Nkosi ukuthi usabona uma kukhona okuhle okuncane phakathi kwethu, futhi sake Nkosi Jesu, umlilwane ofihlwe khona emlotheni, size sibe nawo namandla okuhambisa indaba yakho. Sibiyele Nkosi, ubiyele abantwana bakho bapha amandla amasha. Sidinga ukuqiniswa nguwe nakusolisa isikhathi. Owenza kahle, muphe amandla okuhamba phambili, agijime njengasemncintiswaneni. Obuthakathaka, umuphe amandla okumqinisa,
ukuze naye afinyelele esiphethweni. Siyacela Nkosi, asinalo elinye ithemba. Ithemba lethu linguwe, nethemba lethu likuwe. UJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyabonga-ke bazalwane, siyambonga uNkulunkulu ngezwi lakhe. Ngicela ukuthatha leli thuba kancane ngixolise. NgoLwesine oludlule inkonzo yangena late. Kusho ukuthi kwaba khona ukuphambaniseka somehow. Kushuthi-ke umuntu ohlala edlulisa inkonzo wayitshela ukuthi uyihambisile kanti ayihambanga. Siyaxolisa kakhulu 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 bazalwane. Ngiyabonga nokuthi akekho nje nowafona wathi kwenzenjani. Nowafonayo ngayitshela ukuthi u-concerned ngoba mhlawumbe ekade angigcina. Kanti ingoba wayefuna ukuzwa nokuthi si-right yini. Siyabonga bazalwane, siyazi niyasikhulekela njalo njalo. Kodwa sinokukholwa ukuthi uma ngabe impi imisa ngakithi, ngiyafisa ukuthi lowo nalowo azi ukuthi uma ngabe ama-challenges eba makhulu, noNkulunkulu uyaphakamisa i-standard. Asingamngabazi bazalwane, asingasho ukuthi ngiyacwila, ngiyabisha. Cha, ingani uPetro washo wathi, Nkosi ngisize, sebona ukuthi useyacwila emanzini. Ake simemeze nathi singapheli amandla. UJesu Kristu uyinkosi. Amen.